Ngithi awu, sikubingelela kodwa singaphansi kwefu elimnyama ngoba sihanjelwe iqhawe lakithi. Yebo Nxamalala, siyathobeka kakhulu nathi ukuthi sikwazi ukuthola ithuba lokuthi ke sikhulume nawe namhlanje njengensizwa ke esiyaziyo ukuthi ke isondele kakhulu ke emculweni kaMaskandi kusuka kuzo lezi izikhathi ezomphephethe. Singathanda nje ukuthi ke ukusibeke esithombeni ngobakho ubudlelwano obunabo nalensizwa esikhuluma ngayo namhlanje. Zimdwela dadewethu, benginobudlelwano obuhle kakhulu noBhodloza, futhi ngimkhonzile kakhulu. Phela uBhodloza bekuyinsizwa phakathi kweyinsizwa, kuyiqhawe phakathi kwamaqhawe, umholi phakathi kwabaholi. Kuwumuntu obuthi uma unaye ungabi nakho ukuzisola ukuthi ngubani, ngoba ubekwenza uzizwe uwumuntu nabo bonke nje abantu. Insizwa lebe ngiye ngiyibuke mayisebenza noma ihlangana nabantu noma isebenza nabantu, ngibone isandla enaso nesisoka enaso, ubenza ukuthi umuntu ngokushesha nje uma ehlangana naye asheshe akhululeke ngoba naye bekhululekile. Ibinothando lensizwa yobu Afrika yalento esiyiyo, kanti futhi ibifisa ukuthi ngaso sonke isikhathi senze konke esikwenzayo singazinyezi ngokuthi singabantu abamnyama, singama-Afrika, singazinyezi ngokuthi sinamagugu ethu. Ingakho nje ngicabanga ukuthi yabamba iqhaza elikhulu ekukhuphuleni nasekudumiseni nasekwandiseni into esiyiyo nezinto esizenzayo. Ingakho nje uma ukhuluma ngomaskandi namhlanje sebekuleli zinga bakulona, ukuthi ibe neqhaza elikhulu lensizwa yokubakhuphula ukuthi bafike lapha bakhona namhlanje. Ngicabanga ukuthi ukwaziwa kwabo sekukukhulu kakhulu nangaphandle kwemingcele yakithi, kanti futhi nombhaqanga nawo uyawukhuphula kakhulu, nesicathamiya uqobo yasikhuphula naso kakhulu sabheka phezulu. Futhi kuyinsizwa ebinembono emihle, ngoba uyazi ukuthi phela uma seziqhudelana insizwa ngesinye isikhathi zize zigxekane kube njeya, ubethanda ukuthi asihlangane kuphele lokho, kodwa kwande kuphela ukuthi senamisa sijabulisa abantu bakithi, sizwe sakithi, kube uqophisana ngokuthi ubani owenza kangcono, hayi ngokuthi athi lo wenza kabi mina nje. Ubekwazi ukukusho lokho ngisho sihlangene ukuthi hey, lezi insizwa zibuye zihlokolozane, kodwa ke sizama ukuyilungisa ukuthi ziqonde ukuthi thi zenze lento efunwa abantu, ngoba abantu abafuni uma behlokolozana, kodwa bafuna uma sijabula kumnandi. Insizwa le ebithanda ukuthi abantu baphile kangcono, ithanda umphakathi. Ngikhumbula nje ukuthi ngemva kokuba ngisungule uKhisimusi wabantwana la abahluphekayo kanye noKhisimusi wezalukazi, ukuthi njalo ngoDisemba uma sengiwenzile ngiyibone isiqhamuka lensizwa izoba khona nje ukuzozimazisa nokusupporta, noma ukuba kuzwakala ukuthi senza izinto ezisiza abantu. Ingakho nje ngicabanga ukuthi yaze iyaba namaqhaza amaningi ewabambayo ekuzameni ukuthi isizwe sibe mnandi. Ngisho abantu esebenza nabo ibibenza ukuthi babe ngabantu abakhululekile. Uyabona, ubengesabeki njengoba ukuthi nangu base seqhamukile. Ubezenza ukuthi alingane afike esigabeni sabo. Ngikhumbula ngelinye ilanga ngilapha emsakazweni kunomcimbi, kwaqala ingoma emnandi, kwasukuma umfo kaMchunu wayihlaba ihlezi la eduze kwami lensizwa, esithi, "Ha, ulapha njalo lo mfana zamsakazweni usebenza la," enqanyiswa ukuthi kukhona nezinsizwa ezikwazi ukusina ezilapha emsakazweni. Silahlekelwe Zimdola, silahlekelwe insizwa, silahlekelwe iqhawe. Kade ngibezwa abakhulumayo emsakazweni besho bethi ziyahamba insizwa kodwa kosalibongo. Kulo sikhuluma into eyiqiniso ngempela, njengoba uzwakala kunyakaza izwe lonke ukuthi sishile lensizwa. Ngithi kubo bonke nje abasakazi sengike ngabeza kukhuluma nabangakhulumanga nabadala, ngikhala kanye nabo, ngikhala kanye nesizwe sonke, ngikhala kanye nomndeni wakhe, ngoba ngiyethemba ukuthi lensizwa emndenini kuwenza ukuthi ugcwale uzizwe ukuthi no, sisekhaya. Ngicabanga ukuthi ngisho abantwana bakhe bebezizwa ukuthi ubaba lo ugcwele futhi oyosala njalo kukhulunywa ngaye. Ubekuthanda ubuAfrika, ethanda ukuthuthukisa indlu emnyama le eyacindezelwa, ikangangokuthi Zimdola enye yezinto abeyayikhulume kodwa ikhuluma ngokukhulu ukucophelela. Yingale nkathi sikhungethwe udlame, ubethanda ukuthi uma sihlangene nje sisobabili athi, "Nkosi yami, sebenzani kuphele lokulwa nokubulalana phakathi kwethu, akusisizi ngalutho." Kodwa futhi engachemi, azi ukuthi njengoba esebenzela umphakathi futhi esebenzela isizwe, akangachemi, akube uyena kuphela owaziyo ukuthi uma siza kwezepolitiki mhlawumbe uvota kanjani, kodwa ethanda wonke amaqembu, efuna ukuthi wonke umuntu olalela ukhozi azizwe esekhaya, angazizwi ukuthi lo sengathi uminga la. Bekuyinsizwa le ebicophelela kakhulu futhi ebihlakaniphile futhi ebenomthelela omkhulu phakathi kwesizwe, njengoba sazi phela ukuthi umculo yinto le ebaluleke kakhulu kunoma yisiphi isizwe. Ingakho nje abakholwayo bethi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo. Ngithi ayilali insizwa, ayilale ngoxolo, ibekile induku ebandla. Sonke siyazi ukuthi utshale imbewu esemilayo esazomila iqhakaze, isizwe simnyama siyiqhenye ngokuba kwazo kwaba khona ubhodloza igundane. Ingulube encane. Sengithi igundane, ingulube encane. Awu, ngikhala kanye nani lapho, ngiyazi ukuthi kubi lapho emsakazweni. Ngikhala kanye nani, ngithi duduzekani nomndeni wakhe bandla, ududuzeke umfokaNzimande umphephetho. Yebo Matomela, siyabonga kakhulu, kodwa sesiphetha nje, siyazi ukuthi ke umphephethe bekuyinsizwa ke ibikhonze kakhulu nje amahlaya, kanti naye kuNxamalala enye indoda yamahlaya. Siyafisa ukuthi kushare nathi nje ukuthi bani ndawonye imiphi lemgilingwane ebenike nje nigile nihleka ninobabili. Awu, besiye sihleka impela, sihleke futhi lokhu kwangempela, asho naye akushoyo, nami ngikusho engikushoyo, sihleke kube mnandi, bengazi nje masihlangene ukuthi awu, uhlangene izinsizwa lapha. Kanti futhi bekuyigcokama insizwa iyithanda, iyithanda impela nje lokhu kwangempela, iswenka lesimanga. Ngisho ukuthi hayi, isoka leli, insizwa impela, ngiyayibona ukuthi insizwa, njengoba ngithi nje bekuyinsizwa phakathi kweyinsizwa futhi engenamahloni futhi eyenza ukuthi nename uma ikhona eduzane ishintshe nezwi ngesinye isikhathi. Awu madoda, ngiqinisile impela ukuthi ziyohamba iy'nsizwa kusele ibongo. Bekuyinsizwa leya, kodwa-ke ngithemba ukuthi bafundile nabaningi. Uyabona nje ubethi uma sihlangana, uma sixhawulana, sibambane ziqine izandla, uze ukuthi hayi, kuhlangene iy'nsizwa la. Hawu madoda. Impela ukufa akunamahloni. Siyabonga kakhulu, Matomela, ukuthi sikwazi nje ukukhuluma nawe, ukwazi ke ukuthi ubhonge emswanini kanye nathi. Siyathobeka kakhulu, Nxamalala. Awukubonga mina, kubonga mina ezimtola nabo bonke nje ozakweni enisebenza napho lapho emsakazweni. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Kanti ke mlaleli woKhozi FM, lo besikhuluma naye ke ngalesi sikhathi uyena ubaba uJ.